Asibini phezulu yomukele umbukeli nakho production. Namhlanje ke inakho production ke ibihambele le kwamaphumulo ke bafowethu ke endaweni noma ngithi esigodini sasinamfeni ke nala khona ke inakho ke ibibizwe khona ke kwathiwa cha nomcimbi omkhulu kangaka awukwazi ukuthi ungaba khona ingekho inakho production. Simenyike ke bafowethu lapha simenywa ke lapha ke iqhawe lapha ngempela ke uKhaye umfoka amadlala esomazi kakhulu ukuthi ke uyilunga lapha ke eParliament. Siyazi ukuthi ke sike uke wavela ke khona lapha kwi-inakho production ke ehamba nebandla ke lapha kaMshibe ke eindaweni esemakhala khona ke behambisa khona ke noma ngithi ke beyodlala khona ke umdlalo omuhle ke weinsizwa oxhasana uma kunemicimbi efana nemimilo noma imkhehlo. Siyazi ke bafethu ukuthi ke insizwa ke njoba ke zihambana kahle kangaka njena ke ayigcini kuphela ukuthi ke zihambelane nasemakhaya ke uKhaye namhlanje umfoka amadlala ke usibizile wathi namhlanje usuku olukhulu lokuzala le birthday njobona ke mbone production ukuthi ke lapha ke besesendlini la awuzohlala khona ke icubuthwayo noma ngithi ke ihambeli zakhe lapha ke umfoka amadlala ngoba lolu usuku olukhulu njengoba ibonela ke mbone production ukuthi ke kupholiweke labafowethu akutatazelwa uyabona nje nangendlela yangaphakathi intira yindlu la khona uzobe kuhleli khona ama VIP noma ngithi ke uzobe kuhleli khona abafowethu laba abaphila nayo iqhawe leli eluKhaye umfoka amadlala besekhaya ke lapha ke mbone production sacha ngesincishe konke okwenzakalayo sokushutha umcimbi ongaqali njobona ke iqhawe lesizwe njobona lapha ngempela abafowethu umfoka amadlala eqhamuka lapha nevunulile uyambona uphele uyingwe nje uqobo lwayo uthe nje bafowethu cha angifuni ukuthi ngimixe kuloko ngoba usuku lamkhulu lokuzalwa ngifuna ukwenza okuhlukile futhi ngilubugubhe ngigqoke lapha ngempela ke imvunulo ne representa ke isintu sakithi kwaZulu. Uyazi ke mwana preparation ukuthi ke ngishendula kudala uma ufica noma uthola umlando ukuthola ukuthi ke ngisho umnumzane ekhaya uma ukhonto ayenza noma ngabe kuthiwa yahlaba noma kuthiwa wenza umsebenzi othile wayevunula ephelele ukuze phela ke lokho kuyisimbolo ukuthi cha lokho akwenzayo into eyayenziwa nangoba omkhulu bakhe lapha ngempela ke umfoka amadlala njobona isithobeni sakho ke embukweni production ke uyabona ke lapha ukuthi ke ngempela insizwa bezimbabaza zimncoma ukuthi hayibo osuba yilembe manje osuvela ube yingwe ngathi namhlanje kade uyaqhotshwa uzoba inkosi namhlanje embona production kodwa ke angisho njalo mina ngisakhuluma phela ngomcimbi omkhulu lapha ngempela ke ozoqala ozobona esokulethela wona wonke ukusuka nokuhlala inakho production njobona ke isithombe sakho ukuthi ke ideko engithe cha ngengikwazi phela ukuthi mbona reproduction ke ngavele ngiqhamuke sengikhombisa umcimbi usophakathi ungasabonanga ukuthi kwi-decoration bekumi kanjani ke uyabona ke nawe ukuthi cha konakele kakhulu ke lapha ke indawo ke lapha ka DJ ke lapha ke lazo ke khona ke edlala khona umculo umnandi ngoba ngithe nami ngifika ngena ngeza ukuthi ayikhona umculo wala ekhaya umculo ohlelekile imculo nje lepholile kumnandi ke ubesethi ke umfoka amadlala cha akwazi umcimbi ungaqala ngaza ngize ngiyobheka ukuthi ngabe kuhamba kanjani istate sim kanjani yonke into isonquma umbone ke bese ngene lapha ngempela ke esenyathela kancane nje umbona nje ukuthi ngempela insizwa igezile uyibona nje nawe uyabona ukuthi bafowethu ke makukhunywa ngensizwa ngobujongo kukhunywa lapha ngempela ukuthi cha bafowethu uma uvunulile sengathi ungavunula nje uphele njengalensizwa uyibona nje esithombeni sakho uyabona nje kancane iyacothoma amadoda uyabona ukuthi ikhululekile ayinankinga namhlanje ibungaza ekhaya namhlanje ngiyengezwa kancane ngathi kuthiwa ngathi vele yagqilaza lapha ngempela yavele nje yabamba amaguqa awu2 yathi cha lokhu ngizokubungaza ngendlela ehlukile ngizovele nje ngibe nokudla ongangamaguqa awu2 lapho ngempela esobe sindawonye nathi sikhona siyinakho bese sibe ingxenye kubuswa ke mbukele reproduction ke unganyakazi ngoba ngikhuluma nawe nje kuseza osaziwayo kuseza ama-celebrity kuseza lapha ngempela futhi abaphila naye umfoka amadlala insizwa osomabhizinisi njobona ke isithombeni sakho njengoba ngikutshena umbukeli wenakho production osomabhizinisi ke laba abonayo isithombeni sakho ke abakhona kanti namalunga eParliament aphume ngomningi babo bathi cha ngeke insizwa ukuthi sisale ngaphandle uwenza into enhle kangaka njobona isithombeni sakho kumadlala cha uthatha ihour lonke ke befika ebathatha ebafanga phakathi ebafika ebathatha ebafanga phakathi njobona ke
esithombeni sakho umbukela production cha lento mfowethu kamfowethu noma kabhuti uMadlala ubehlelile uzokhumbula ke esithombeni sakho ke ukuthi ke njengoba umcimbi ngishilo ukuthi ke mkhulu ngalendlela emangalisayo ihambeli zikhona iningi dadewethu ke lona ke naye ke usomabhizinisi lapha ngempela ke njengobona nje emhaga efika lapha uyabona ukuthi bafowethu cha lento kamfowethu ihlelekile nanokuthi ke abantu aphila nabo benza iqiniso bafika kumningi babo uzobona ke njoba sihleli nawe lapho mbukela production cha yonke into eyenzakalana ihlelekile lapha ke imoto yakho sobona ukuthi ngobani ke abazophuma futhi ngoba siyabona ukuthi ngempela ukufika imoto zohlobo oluphambili ayikhona mangathi ngiyabheka lobuso ngathi akuqala lobuso lobu ngathi ama TikTok influencer lana ke nabathe cha ngesingezi uzosupporta iqhawe lenza into enhle kakhulu nansi ke imoto ngempela uSPV imoto yemali bafowethu abanye bathayilale abanye bathayivuka ifike lapha ke ishaya ibuka ithi ukuthele kabi uyayibona ngiyayibuza ngithi namhlanje uzoshaya imali namhlanje ngoba bagilima ngabe befike eMelmoti wathi ayikhululeka namhlanje sizohlala phezulu namhlanje sizobungazwa impilo noma ngithi usuku lokuzalwa lapha kwaBhuti lapha ke uKhaye uMadlala njengoba nesithombeni sakho kuyambona ukuthi ngempela ufika uyabakhomba manje ukuthi hayi bonke abantu abehle bengene ngaphakathi abantu abangahlala emontweni insizwa ke lesithombeni sakho ke uPapa Jean lapha ngempela ke njengobona ke esithombeni sakho ukuthi cha insizwa bafuthi iphume ngomningi bazo lensizwa kuzokhumbula ukuthi binomcimbi omkhulu ePhinifa lapha ke eThekwini ayilalanga uma uyibheka nje kuthe nje ngeke ngikwazi ukungafiki lapha ngempela ke uzogubha nokubungaza lapha ke usuku olukhulu likaKhaye umfo kaMadlala njengobona lapha bebengelelana ke bejabula uyabona ukuthi uyambuza naye ukuthi ndoda bengithi awuzukuza ngoba ubunomcimbi omkhulu ePhinifa wathi cha mfowethu bengeke ngikwazi ukusala ngingafiki ngize lapha ngempela ukuzobungaza kanye nawe uyambona ukuthi ke ngempela ke abafowethu ke bakhombisa kakhulu uthando nokubumbana nokuhlangana njengobona umbukeli weInakho production njoba ubona ke lapha ke njobe ngishilo ke isithombeni sakho ukuthi cha indawo yokuhlala ke lapha ke insizwa noma ngithi ke insizwa noma ngithi abafowethu abaphila naye ke umfo kaMadlala njengobona nje sebefikile ke njengobona bafaka lapha ngempela ke umfowethu lapha ke uMadlala ebafaka ngaphakathi bafowethu nansi indawo umcimbi ke labafowethu ungasho ukuthi njengobona behleli le ndaba bahleli kuyona kusho umcimbi usuyaqala cha besabafaka nje ekhaya besashaya ngempela ama refreshment lapha ngempela ebanikeza izinto ezikhala kamnandi ke njengoba uyazi ke Mbukela production kulezi insizwa lezi ke uma kuthiwa ifikile endaweni zifika imali zidele zishiya bengahlala kanjani emcimbini wakhe uKhaye Madlala engenzi ukuthi kube mnandi bafowethu nawe uyayibonela kusekhulu okuzayo ushilo naye futhi wathi namhlanje uzokwenza into angazange ayenze empilweni yakhe ezenzela yena ngoba kuvezile ukuthi ibirthday akaze ayigubhe namhlanje emayiqala uyigubha ayigubhe ngendlela ehlukile ukuthi abulela amaguqa amabili bafowethu akuwona umsebenzi ke lana ukuthi kukhunjulwa abantu bani cha umsebenzi yakho uBhuti uMadlala wosisike lapha athi ngikhuluma ngabo ke engithi ke ama influencer ka TikTok lapha ngempela ke siyabazi kakhulu ke inkundla zokuxhumana lapha ngempela njengoba umsebenzi sakho ukuthi cha lo mcimbi kumkhulu ngempela uhanjelwe yonke uhlobo lomuntu olukhona lapha ngempela ke njengoba ngishithi ngosaziwayo ke abakhona abazovela futhi lapha esithombeni sakho nengicabanga ukuthi uzobathokozela ukubabona abanye babo ngiyazi ukuthi kade bagcina lapha ngempela uzobabona ke lapha kulomcimbi lo lapha ngempela okaMadlala ukuthi cha uMadlala uBhuti omdala thema ihlela into yakhe wayehlela hayinhle lena ke i-birthday celebration yakhe lapha ke umfo kaMadlala uKhaye lapha esithobeni sakho ke bese behamba ke lapha ke beya khona ke etendeni noma ngithi ke lapho okuqhubeka khona ke umcimbi ngempela lapha kwiInakho production njoba ke Mbukela production ke sikuthembisile ukuthi kusona ukuhlala sokulethela umcimbi omkhulu lapha ngempela kokubungaza noma ngithi ukugubha usuku lokuzalwa lakhe lapha ke umfo kaMadlala uKhaye Madlala ke upart 2 ke sokulethela wona ke umcimbi la khona ke esobe sesuphetha khona ke la uzobe kuqhutshwa khona iprogram nala khona uzobona ke ihambeli umcimbi lona lapha ngempela ke eyifika usuphakathi ke lo mcimbi ke lempela ukubungaza lapha ngempela ke usuku lokuzalwa lakhe lapha ngempela ke umfowethu ke noma ngithi uBhuti ke uMadlala ke njengoba esithomeni sakho bese bebheke khona ke lapha